Nafa islova. Ha. Usha islova. Siyangcanya umas. Hey, Carol! Carol! Hello, Carol. Ngila ngaphandle phela uphuma. Hayi khuleka ngena. Lokho ngidala ngilinda ngiza manje. Oh shit. Le ngena. Run. This concludes our danse macabre. Portions of the proceeding were recorded. As for the rest of it, I'm very much afraid it was all in your mind. Kwenzeka iphutha twana. Ngithe fana ufohloza uze ngapha. Hlehla ngikuthenga double tap mfethu. Hawu ngizoqala ufohlozela. Uma usuyambuka. Uma usuyabaleka mana. Bekufuna endlebeni.